Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibuyele lapha futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngiveze umthuthuko wakho malo bathi elasibona amagumede. Mhlawumbe ukuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare khona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke sekuvumbuke enye inyanga yakwaMHLABUYALINGANA esho nokusho lapha nokuthi ANC ayingathathi lapha ifuna kuthatha uZuma. Uzokhumbula amavidiyo-ke akagqama kakhulu lapha kwinsizwa yale Eastern Cape ubaba uDr Khehlelezi lapha nokade impela ezimisela kusebenzisa amakhubala akhe lapha nekudicela phansi isithunzi-ke se-ANC lapha nesho ukuthi-ke i-ANC ayingathathi ukhethweni. Abaholi bakhona abaxabane bodwa, kube khona ukungazwani, iy'ntombi zabo azibale, ayibe nesinyama. Kuningi nje wayekusho ubaba uDr Khehlelezi mayelana neqembu elibusayo kwi-ANC ukuthi kufuna ukwenzeka ngakho kusemandleni ukuthi ayiphindi ithathe ukhetho lapha ufuna-ke kuthathe yona-ke i-MK kababa uNxamalala, ubaba uGedlehlekisa uJacob Zuma lapha nale nsizwa-ke enyanga yakwaMHLABUYALINGANA ibonakele-ke iphakamisa amakhuba lawo laphana ichela igceke lapha nisho ukuthi-ke MK ifuna kuthathe lapha ubaba uZuma, hhayi iy'ndaba ze-ANC. Mina ngenza ukuthi ngumfeza kuntuthu wakho malila sibona amakhumeda angande kakhulu-ke kodwa ngikuthathe ngikufake le video ubone ukuthi kushube kakhulu wey'ngane zakwethu mase uzongenela abalaphi bendabuko basendaweni yakwaMHLABUYALINGANA laphana. Kusho khona ukuthi-ke kukhulu esingakulindela laphana ukuthi mhlawumbe i-NK iyona engathatha ukhetho, kodwa mina ngande kakhulu angidedele wena laphana-ke kwi-comment section nawo udluliso kwakho ukuphawula. Mina sengiphuma nje wey'ngane zakwethu, siphinde futhi sihlangane kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona. Namalala, thatha msholozi, thatha baba Zuma, thatha mhlaka 29 kuMeyi, thatha msholozi, thatha sekusukume mina manje inyanga kaMHLABUYALINGANA manje. Umangayela umfene ujijiji umlodwa undlebe enkomo kayidliwa, thatha ngiyakunika, thatha msholozi, thatha.